Phoza yami. Ola kuhamba kanjani lapho? Hayi. Ngizothi kuhamba kahle kodwa ngikhululekile kahle. Inkomo zami kuze kube manje. Ayifinyelelile kumina kwenze njani? Le ndaba emsebenzini nithatha kancane. Kade nganimthumelelile lo msebenzi. Kanjalo-ke nemali izophuza ukufika kunina. Woza kunento engididayo la. Umsebenzi mina ngushayile. Uthi kuthatha isikhathi esingakanani lokho? Akukhona okwakho. Ziningi izinto okumele ngiyilandele, angiyona imfundo amakhela kule nto. Ingakho ngizothi lethe okwami manje. Yazi into ezogcina yenzeka yini? Ukuthi uzogcina ungayitholi kwakuyithola le mali. Ngoba kucaca ngokusobala ukuthi usuyifuna ngodlame. Uyaqonda yini ukuthi ubhekene nobani? Angiyona imfundo amakhela kule nto mina. Lento engiyenzile ngisengayenza nakuwena mina. Ungakhohlwa ukuthi wena uphiphe emapayipini lapha. Ngakwenza umuntu. Uyindoda nje manje. Amandla ami. Amandla akho. Amandla ami. Uyakwazi ukuyibambela wena ngezakho izandla. Ucoshwa yimi lapha emapayipini wena. Imini umuntu onesibindi la. Kwawena. Ngingakucima mina kwamanje. Yonke lento onayo, lento onayo ingamandla ami. Ithukuthuku zami imini behambe yoshuna sonke lesipani wena buku. Kwenza umdlalo osofisa ukwenza. Lalela ke. Makuzokwenza uthole imali yakho. Ngikunika nje usuku lube lunye. Ngicela imali yakho. Kungenjalo. Uzokubona. Okwase kade ngithini.